Ngiyakutshela-ke mfethu, ngithi njengaqhamuka nje lapha bese uzoyiqabula njengane yasekhaya. Noma mhlampe ubeseyiqabulile, wena njengoba ufika nje ubesezoyiphinda futhi. Uthi kunjani? Hhayi bafa, angishongo lutho, hhayi angishongo lutho. Kodwa mhlawumbe uqinisile yazi, mhlawumbe useqawule njengane yasekhaya usethi ufuna ukuyiphinda. Ya bafu, uqinisile. Phela lo mjida lo usebenzisa umuthi omumbi kabi. Ngineshoyo nje la ikhona ingane yakini ithanda ukufa. Mina ngamthanda, uzomyeka ngenkani futhi aze nisokukhuluma into cause iyangicasula. Oh, hhayi bafu ngiyakuzwa. Kodwa nabafa awuboni ukuthi wena njengoba ula, yona la ikhona ithola ithuba lokuthi iphume kuyena lo mjida lo. Ya, yazi uqinisile, bakusolana kanti. Ungaze ngithole nale nto lo, wena ongifakele lo layini lo. Umngani okhethele wena ngani, awufani nalaba abanye abathuli. Ya, phela wena umngani wami. Phela bafa abangani futhi bayadekelelana. Ngiyaphakamisa mngani wami. Hhayi, kulungile mngani wami, ayikho inkinga. Okwamanje bafu ungabe uhamba ushona ngakhona ngoba phela mhlawumbe ngeke uze uyifice nje kimi. Ya, mhlawumbe yazi ngiyobaqalaza. Hhayi ngizokubona kahle. Sure.